Asibonge ngomhlahlo wesimo sezulu siphethe lezi indaba ngodaba oluthi bacele engxenyeni yesigidi abalaleli bomsakazo Ukhozi abavotele uNtencane ngengoma yakhe ethi Wawuthembeni esicocweni sengoma ehlukanise unyaka. Le ngoma imenyezelwe namhlanje kuwona lo msakazo. Kumenyezelwa kwale ngoma ehlukanise unyaka kwamiswa ngobusuku obabendulela uNcibijane kulandela inselele yenkantolo. Sinamukele ezindlini zomsakazo Ukhozi FM KwaZulu-Natal lapho kumenyezelwa khona ingoma ehlukanisa unyaka kulonyaka. Ngicabanga ukuthi nonke niyazi ukuthi kwenzekile ukuthi kube khona izinkinga ezibakhona lapha Ukhozini ngesikhathi kufanele kumenyezelwe ingoma ehlukanisa unyaka. Manje le ngoma ehlukanise unyaka namhlanje sizokhuluma lapha nomphathi steshi umama lapha uSibongi Ingcobo. Asitshele nje kafushane ukuthi kwenzakalani Ukhozini. Mama namhlanje kungani Ukhozini memezela le ngoma namhlanje? Ngibonge kakhulu ngibingelele bonke umbukelo sekhaya. Namhlanje siqedela icampaign esayiqala ngoDisemba yengoma ehlonisa unyaka. Umbukelo uzokwazi ukuthi njalo for the past many years nje ama decades amaningi siUkhozi FM siba nengoma ehlukanisa unyaka esho ukuthi ngomhla 31 ngo12 ebusuku sisimemezele ingoma ebikade top 10 abalaleli bayivotela ibe unumber 1 kube ukuthi simemezela ngawo 12 kulonyaka odlula sikwazanga ukwenza lokho ngoba sathola icourt interdict eyasivimbela ukuthi sikwazi ukuthi siqede icampaign yethu icourt interdict bekumele ukuthi silandele siwumsakazo ngoba as ipublic broadcaster yeSABC kumele ukuthi silandele yonke imigomo ebekwe inkantolo umthetho into esithatha serious as Ukhozi FM and as SABC so asizange siqhubeke nalokho la esebeyikhiphile khona interdict bathi asikwazi siyakwazi ukuqhubeka sabona ukuthi namhlanje asiqale phansi senze ngathi wona unyuye simemezele iTop 10 ngoba bekumele ukuthi futhi sifeze isithembiso sasenza kubalaleli bethu. Kanti lapha ethu khona no progress manager uZandile wakaTembe ozositshena nje kabanzi ngeingoma ezihlukanisa unyaka noma ingoma iTop 3 kulonyaka. Okay, ngiyabonga kakhulu. Njengoba umphathi seshe seshilo sibonga kakhulu izinga labantu abebevotile beliphezulu kakhulu. Kanti ukubona abaculi abafana noMaster KG, uZinhle noNtencane bencintisana ku top 3 kube into besingayilindele kodwa sikwazile ukubona ukuthi abalaleli boKhozi umculo wase South Africa bawuthakasela kangakanani ukubona imiculo eqhamuka enhlakeni ezihlukene incintisana ngeinamba eziningi kangaka njengoba simemezelile kubalaleli ukuthi cishe sifike ku million sadlula ngabantu abavotele nje zonke inamba eziku top 10 ngakho ke sithanda ukuthi simbongele uNtencane kakhulu ngamavoti awatholile nokuthakaselwa komculo wakhe umculo safika nosemncane umculo amaskandi. Asibonga kakhulu lapha kubaphathi boKhozi njengoba besho kahle kamhlophe ukuthi ingoma ehlukanisa unyaka Ukhozini FM kulonyaka into encane asibuyele kwena e studio.